Yabona thina sokutshela iqiniso mngani wami, mhlambe bayakusaba abangani bakho. Yabona uma usenomngani notshwala useyisilima awukahlakaniphi. Umngani notshwala ayikho leyo nto, khohlwa hamba uyova. Ukwazi ukuthi ngifuna ukwenzela umzekelo, ukwazi ukuthi uthenge ibhodlela, uthenge i-24 kushode idashi. Ngifuna ukukutshengisa ukuthi ayikho indaba yomngani. Umusi uyamtshela ukuthi hhayi kushoda idashi kuphela, ethi eyi kuyabheda, kuvele kudlule umuntu odayisa ama-yoghurt a-cheap noma o-chocolate aba-cheap, edonsa imali ephaketheni ethenga. Yazi ekutshela ukuthini? Guess what? Evele ethi eyi phela umuntu uzele uney'ngane phela izinto ey'shibhile ey'khala kahle asikwazi ukuy'yeka. Just imagine how much you have spent for him because you think it's your friend. Is it a real friendship, that one? Cathi kuyadlalwa lento. Ayikho nje uma usathi unomngani notshwala khohlwa, udlala ngesikhathi. Siyabonga.